mangaphosisi angazi noma bayibiza nge4th anniversary kodwa ke i4th annual lapho nje njengamanje ngaphambi kwasiqala uhlelo ngizocela abaphathi noma abamele iDowntown nabamele iMTN beze ngaphambili kulezi ihlalo ezimhlophe ukwenzela ukuthi phela nami kuzohlobiseka kubonakala ukuthi bengiphethe into eserious ngisacela nisondele ngaphambili ngaphambi kwangiqala uhlelo mangabe nje bakhona abasukuma ukwenzela sizoqala uhlelo ngagcini nami sengiba bakhona and two. okay Cela ungivulele imic baba, ihlala uyivulile. Cela uvulele imic. sacela ukuvulela imic kaZondi Ihlali on please. mina noZondi siyiband And two. Ayikhuphula kancane baba. Yeah. ngakhuphuka Yeah. Igama elithi Jesu. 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 Igama sengishoda ngeDowntown phambili MTN ufikile sondela dadewethu ozwamuhle lianga nelisa lingihlabele lianga Kabele hos uyiDowntown hos okay kulungile lingihlabele uKabelo akakwazi ukuza ngaphambili usaphazanyiswe isimo sikangizwe emkhulu kulungile waza dadewethu woza safa woza Kabelo kuleka Kabelo sokuphatha kahle Kabelo woza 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 mshalos nondaba ngaxolisa ngizokuthinta zingane zakwethu lapha sisazama ukulungisa indaba zemishini kodwa sekuthiwa uhlela liqale ngoba sesikhona lapha phakathi kwethu kodwa ngaphambi kuba siqale uhlelo kunenkulumo nje encanyana ngoba njengoba ngishilo ukuthi ithuba lokuqala leli lami ukuthi ngiphathe uhlelo ngiliphathele amanye amaciko ngiphathele inqalabutho ngiphathele abantu abafana nani ngivamele nje ukuphathela abantu ababalandeli noma ngiphathela abantu abasuke bethanda umsebenzi wethu esiwenzayo angikaze ngaphathela abanye uzakwethu angikaze ngayithola ngemphambi ngoba bomcineka kuthiwa mina ngiyakhuluma ngikhuluma phambi kwabo bona balalele njengamanje kuzokhala sami isicathulo namhlanje imeni umuntu enizomhlonipha kusuka manje kuze kube liyaphela lolu hlelo engiliphethe inkulumo engifisa ukuyikhuluma njengoba ngishilo ukuthi usuku lami lokuqala ukuthi ngiphathela amaciko bekune workshop yabaculi ebikhona babomcine kufike later uyibonanga bekune workshop yabaculi ebikhona kodwa kule workshop kushoda into encane mhlambe engicabanga ukuthi ithuluzi elikhulu elilekho abaculi kakhulukazi nongabiliphi icike likhona emhlabeni leyo wisdom encanyana iyona mhlambe ebivimba ezinye izinto zethu zingahambi ngithi ke mina umuntu oyiciko uNkulunkulu ngesikhathi emdala wamdala wasondela kakhulu eduze kwakhe ngizoyibeka kanjani lento uNkulunkulu ngesikhathi ekhanda iciko wayekhanda umuntu ayicisha afane naye umuntu loyo owe nami so ngesikhathi uNkulunkulu ekhanda umuntu wakhanda umuntu esingathi mhlambe unoMkulunkulu phakathi uzoyibheka kanjani ke lento le uzoyibheka ngokuthi nathi sikhanda into ebingekho ibe khona siya create which is umsebenzi kaNkulunkulu lo create isiphiwo sethu esisiphethe isiphiwo sokusindisa nokuphilisa abantu umsebenzi kaNkulunkulu loyo kanti futhi uma kwenzekile umuntu wakubona ngomsebenzi wakho uhlangana naye abaculi asebebakhulu ngoba sihlukene ngokwegaba noma abaculi bahlukene ngokwegaba abaculi abakhulu banokuyibona nabo umuntu ezizwe ngathi sewuNkulunkulu meyihlangana nabantu beguqa phansi ngamadolo bengaze bemvumela ukuthi hambe phezulu kwabo umculo enga-understand ukuthi kungani abantu bengijabulela kangaka ngenxa ukuthi umbethwe amandla oMkulunkulu noma umbethwe amandla alesidalwa esingathi sinamandla ngendlela esimanga so into emoshwa abaculi kakhulu into emoshwa kakhulu abaculi ukungazi-understand ukuthi njengoba ulapha wena emhlabeni yiphi inhloso yakho inhloso nqangi yini njengoba ulapha emhlabeni yikuphi ozokwenza so ufica ukuthi umuntu ufisa ukufana noKhuzani kanti uKhuzani ngesikhathi edalwe eMandaba weyidalelwe ukuthi wena awuzukulapha kuphela umphakathi waseMandaba uzolapha umphakathi wasenkandla udlule enkandla uzungenele eKZN mawuqeda eKZN uyivale yonke eSouth Africa uma amandla evumu ngazuwelele ngisho naphesha kwelwandle so ngakuleyo kudalwa kaKhuzani angeke ukwazi ukuthi mina ngikwazi mase ngifuna ukuthi ngibe nomona ngaleyo nto noma ngifisa ukufana noKhuzani ngoba mhlambe mina ngokwamandla kaNkulunkulu angiphe wona uthe
ngokwamandla uNkulunkulu angiphe wona uthe mina ngizosindisa ngiphilise umphakathi wasenkandla nje kuphela. Umphakathi wasenkandla ngunese ngalokho akangiphe khona uNkulunkulu. So ufica ukuthi kumuntu akazibona amandla akhe ngoba uthe mesengena ebucikweni wayesethi ekhaya balambile isimo asivume wasekhohlwa elesiphiwa akasiphiwe sona. Enzeni masexuba ubuciko ebuxube nomsebenzi. Ilapho uNkulunkulu engifuna ukuya khona. Uma uxuba ubuciko ubuxuba nomsebenzi, make sure ukuthi u-understand ukuthi wena ubani ngoba angeke sidude umuntu onganalo ithalente sithi uye kumsebenzi. Kodwa uma uzazi ukuthi unethalente uyakwazi ukuyenza lento ekuthiwa yenziwe lapha kuMaskandi. Ngizokhuluma nje ngoMaskandi. Uyakwazi ukuyenza lento ekuthiwa yenziwe lapha kuMaskandi. Uyakwazi ukucula, ukwazi ukwenza zonke izinto ezenza umculo kaMaskandi ebe complete. Mina ngaka-advise ukuthi umculo ungawushebi nezinye izinto ngoba umculo unesikhwele ngendlela eyisimanga. Ubuciko bunesikhwele ngalendlela ukuthi uma uxuba nenye into iyahlehla lengilosi. Ikiyekeke wena mayihlehla lengilosi ufica ukuthi ngoba lengilosi ayifuni ukukhothanyela, ayifuni ukuthi wena ukhothame, ifuna wena ukhothanyelwe. Lengilosi ayifuni ukuthi ngolunye usuku uvuke ekseni uphuthume u7. Lengilosi ayifuni leyo nto leyo vele iqhele. So ufica ukuthi umculo unetalente ngendlela eyisimanga kodwa ngenxa zokuthi ingilosi leyo dumo lokaNkulunkulu isiqhelile usesele yedwa netalente. Usele kumuntu ekhala ngokuthi uyavalelwa kanti cha lengilosi inomhopolo ngendlela eyisimanga ukuthi mina ngikwazi ukuthi ngithi nguNkulunkulu kube khona indoda ethile mina ngilokhu ngiyikhothamela nginekhono elingaka nginetalente elingaka. So abanye bethu usifica noma singosonkondlo singabona abantu abakhulu ngoba sahlonipha lengilosi esayiphiwa. Usibona siphila sikwazi ukuyiphilisa ngobuciko ngoba the more uyihlonipha lengilosi ingalesikhathi lengilosi ikuphilisa futhi nawe ungazi ukuthi uphila kanjani. Ime nje nawe lengilosi ihambe nawe la ukhona kuze kube sekugcineni. Enginesiqiniseko sokuthi umfo kaMkhwana lapha uNjoko uwakithi angemkhumbule esebenza uNjoko. Kodwa namanje mosakhuluma ngoNjoko nangu khona. And akasoze uNjoko wamfica efuna ukuzimatanisa noKhuzani ngoba uunderstanda indima akakuyona. So masingabaculi understand indima nendawo kwakumele siyidlale nokuthi thina la sasikhona sasingobani sasilethelwe lapha emhlabeni. Inkulumo yami ibilapho senzele nje ukuvala le ndaba ukuthi hayi ngiyavalelwa cha. Awuyeke ukuxuba umculo nezinye izinto awukuthembele kule ngilosi uhambe nje kuyona wena khona indima kwakumele udlale Samuel. Ningangithathi serious kakhulu angekho serious. Njengamanje ngizocela ubaba uMsholozi. Baba uMsholozi ungakuphi ubaba uMsholozi? Msholozi seku right lapha. Sekusele 5 minutes. Nginilandisa nje kangaka ngoba akukhona ukuthi ngoba ngiyashumayela ngizama ukuthenga isikhathi. Ngizama ukuthenga isikhathi ingane zakwethu ngenxa zokuthi ukukhuluma into engiyaziyo angeke kungihlule. Ngisoloko nje nguncenga kancane. Asidlulele ke manje phambili senginixoxela okunye mhlawumbe futhi okuyithuluzi lokuba yiciko. Abantu abaningi futhi nakhona abangakunaki ukuthi ukuba yiciko kuyini. Ukuba yiciko awuphiwa kuzona zonke izinto eziyiciko. Ufica umuntu ehluphekile umfica ukuthi ufisa ukubhala ingoma kanti isiphiwo sengoma kuye sokuyibhala asikho. Kodwa unesiphiwo sezwi nokukwazi ukucula. Kunabaculi abanepotential engabe bakwelinye izinga ngokwamandla kodwa manje bafica beziphoqa benza into ngenxa zokuthi bafuna ukuvunywa kodwa ngaphakathi kuyana lento ayikho ukubhala ingoma. Kunabaculi abakwazi ukucula kodwa ukubhala akakwazi. Kube futhi nomuntu onesiphiwo sokubhala ingoma kodwa ukucula akuvumi. So zonke lezi zinto ziyahambiselana ziyaphilelana. Ungakwazi ukuthi ingoma ithi ifikile kuwena mase uya understand kule ngoma le akuyona yami eka navigator. Ngiwumculi nje ngisho ngithatha ingoma ngithi navigator nansi ingoma ngokuba le akuyona yami kodwa eyakho. Ukuze understand lapho ukuthi no mina ngiyabhala ngiphinde ngicule kodwa le ngoma le mangase kuthiwa iculwe mina angeke ichume ifike la kungamele ifike khona. So that's why usifica engazuthi amanye ama genres ayasihlula when it comes to ubuciko bethu nokunderstand ukuthi yipi indima esidlalayo. Kunabantu abakwazi ukucula bephinde bedlala iginci. Ngizokwenza isibonelo ngoFalabo wakaKhuzwayo ukhona lapha phakathi kwethu. uFalabo udlala isiginci ephinde kwazi ukucula. And iminyaka eminingi noma isikhathi esiningi uFalabo kuhlezi kuthiwa Falabo yeka ukudlala isiginci udlalela abanye abantu. Inkulumo ekhona le general. Ikakhulukazi enye brand enkulu akayidlalelayo ekaKhuzani. Ngifuna ningitshela ukuthi ukudlala kwakho uFalabo edlalela uKhuzani isiginci kukhona nokulimaza umsebenzi kaFalabo cha kodwa kuseyingqondweni zethu ngoba asicabanga ukuthi uFalabo njengomculi uphinde ebe yisessionist engakwazi ukudlalela abanye abantu iginci. And ingilozi kaFalabo
iyajabula mayibona lesiphiwe yasipha uFalabo sindiza nalomuntu akaMpungose sifika la uFalabo yena ngamandla akhe bengakafiki sineyingoma ehlukanisa unyaka ngaphansi kwesandla sikaFalabo uma ngase kuthiwa uFalabo wabamba lo mona wabamba umona wathi angeke ngimnike uKhuzani angeke ngimdlalele uKhuzani isiginci ingabe ukhona phansi komlando ukuthi engilozini yakaKhuzwayo sinesiginci sake sadlalwa sahlukanisa unyaka woKhuzini ngoba ingilozi mayikupha ayifuni ukuthi wena ugodle understand ukuthi lokho engikuphiwe yini umsebenzi wakho ngizozenza nje ibonelo zibe ningi kunanoThibela lapha phakathi kwethu uThibela uyidancer ephinde kwazi ukucula but ngifuna ungitshela ukuthi phezulu komsebenzi kaThibela njengoba ngikhuluma ngoThibela akekho nokubuza ukuthi ubani uThibela it's because ngaphezulu komsebenzi kaThibela kawenzayo kukhona nokufica ngathi kuyashoda emsebenzini wakhe akawenzayo uphelele konke complete and ngokuunderstand ukuthi mina umsebenzi wami lo kwesikhathi masingabantu kumele sifundise ukuthi thina hayi sadalula ukushaya ihlombe abanye begidi so ufika ukuthi sithi sishaya ihlombe sifuna ukugida khona la kanti ifolo lohamba kahle nje makukhona abanye abahleli phansi beunderstand ukuthi nokwethu ukushaya ihlombe so that's why sinabantu abanjengoThibela ababuswe ingilozi babuswe idlozi ukuthi wena uyosebenza nomfweni ube semva kwamfweni ungafuni ukuthi ube umphathi ngaphezulu kwamfweni ngokuba thina siyazi ukuthi umfweni samphani ufika ukuthi abanye babehlanganiswe izingilozi baxabana bexatshaniswa yini bexatshaniswa abantu abasemaceleni benede behlukane mayisithi ingilozi ukuthi thina sinihlanganise sasinihlanganise ngokuba wena nesiphiwo wena nenhlanhla manihlukana inhlanhla ihamba nalo uyasala nesiphiwo sakho sokosibonto yakho izoqhubeka yini so ukuhlangana so uzofica ukuthi uKhuzani uyitshela ukuthi yena yonke lento ingaye kanti inhlanhla eningi iphethe uThibela isibonelo esengisenzayo kanti inhlanhla eningi iphethe uThibela mayisethi uKhuzani ephakamisa amaphiko masebona uThibela engazi ukuthi uyinto engelutho maselithi ingilozi kaThibela kulungile seyithatha ingane ethi seyiqhelisa mase siyambona uThibela uzohamba maseyibuza ukuthi hawu zasezima manje izinto kaKhuzani emveni kokuhamba kaThibela kanti uThibela uhambe nalenhlanhla eyidingwa yidlozi la kubo kaKhuzani ngoba amadlozi ayahlangana ngaphambi kokuthi nasihlangane singabantu akungakuphathi kabi ukuthi namhlanje mhlawumbe usuku lesibili ngimi phambi kwababa umcineka noma kabhuti umcineka ngiphethe lolu hlelo ingoba ngiunderstand ukuthi ingilozi ivumile namhlanje ukuthi angikhulume phambi kwakho ingilozi ivumile ukuthi namhlanje angikhulume phambi kwenu ade bengangazi namhlanje ithuba lokuthi kanti ukwazi ukukhuluma azafikela akagcini ngokudelela akagcini ngokweyisa if omunye umuntu ungazi ngaleyo ndlela leyo kodwa ingilozi thina sithi sihlangene ingilozi seyihlangane kudala phezulu ngathi yathi wena kusasa uzohlangana nosibani ekuhlanganeni kwenu thina sizingilozi noma singamadlozi akini noma singamathonga akini sesihlela ukuthi nisebenzisane nina ngokuhlakanipha kwenu mase niyaxabana nibange imali lapha emhlabeni ingoba understand ukuthi lento eniphathisiwe ibihlanganiswe ubanje obani nasenihlukanisa lapha emhlabeni so ukubhasobheke nokuthi uhlezi ungena phakathi kwabantu baxabanisa hayi ngayilanda kuze kuyoshona ilanga mase kuzoba khona into ekuthiwa udumo sekuright lapho umsholozi sehlala phansi sekuright mase kuzoba khona into ekuthiwa udumo noma ungayishaya ingoma uzuround phansi ngekhanda udumo linabantu balo kuyenzeka uyishaya ingoma ihambe ikushiye wena usalele emuva mase uyibuza ukuthi kungobani nangisalele emuva mayesethi uNkulunkulu ingoba vele ngangifisa wena usalele emuva ingoma yakhambe phambili ukwenzela ukuthi namhla ucabanga ukuthi wena ungcono kunalento oyikhipha ngomlomo awukho ngcono kunabaculi abanede beyibone beshaya ingoma zabo zidume zebe phezulu mesefuna ukungamela abantu abathanda uNkulunkulu abahlonishwa uNkulunkulu the moment uzama ukukhwela phezulu kwalabo bantu labo uNkulunkulu wenza isiqiniseko sokuthi akavumi ukubukiswa ngengane yakhe okuyileka ibuse ngokudlulela so sibuswa ngokuhlukene kodwa futhi namathalente ethu awafani futhi ngifuna sikunderstand ukuthi asisoze safana masingabantu njoba ngilapha phambi kwenu ngisestage ngimkhulu kundlula la endlini okwanamhlanje kodwa masiphuma mhlawumbe khona engingaphansi kwabo ngicela nje nihloniphe iposition yami ngiyona njengamanje ngizobiza umsholozi asivulele asichazele ukuthi iyini igcwalisa spring picnic msholozi over to you. Zamsholos, usichazele, zamsholos. Okay, ngani zakwethu ngangibona ngikhuluma nje ngeze ngokweqa angiyena umuntu okhonze noma ukukhumbula ukuthandaza nenxolele ngeyiperezela nje kodwa ukuthandaza ngathandazwa mhla ngizalwa zonke into zami zahlangana ngizocela uNondaba waye uthisha wa retire wase focus emculweni
Unondaba ngimaze kuleya weekend edlule sihlangana enkandla. Kodwa ngifisa ngabe ngineminyaka eminingi ngamazi lenkulumo engikhulumile yengilozi enemhobholo isuka kunondaba. Kungiphathe kabi ukuthi uNdaba oyibhizi ebuthisha elele nethalente elingaka. Ingilozi yakhe yasiyahlehla. Ikhani ibuya ke manje lengilozi. Zondi awusikhulekele ngane yakwethu. Socela siphakame. Baba egameni lenkosi Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga baba uhlanganisa ngalolu hlobo sihlukahlukene senza into eyodwa. Kodwa sibe sihlukahlukene ngobuthina bethu. Kodwa sibe senza into eyodwa ekujabulisa abantu. Siyacela uNkulunkulu wami lolu hlelo oluqala ube nathi kube wena uhamba phambili sikulandele thina njengoba nomphathi ohlelo sesivulele kahle ngamazwi okusamukela. Konke akukhulumile kuyikho uma singakulandela sikuthathe kungasisiza abaningi bethu la endlini. Sesiyacela ke inkosi ke luqhubeke kahle uhlelo kube mnandi. Amen. Asitethele umsholozi ngaphambili. Iwolawa zithathele amandla aJehova. Sanibonani. Niyaphila. Hayi aniphilanga kodwa ingeke. Aninginike umfutho kwenze njani? No, angibonga ithuba lokuthi ngiphinde futhi ngizoma la ngaphambili. Ngaqala ukusebenza nensizwa kaMpungosi ngangave ngisaba ukuma ngaphambili. Ngisebenza iminyaka nayo abantu bengangazi. Ngihlalele ehlathini ngoba ngangisaba yona ipublic platform. Kodwa igcwalisa iyona eyangithatha yangibeka la ukuze namhlanje ngaziwe. Namhlanje ngaphambi ukuthi ngikhulume esize ngako ngifuna ukubonga ithuba esengilisebenzile nensizwa kaMpungosi. Abantu abakwazi ukuthi kunzima kanjani ukusebenza neartist lisuka lelincane likhula lize libe lidala. Kuyenzeka kufika izimo nezivunguvungu la okuzwe khona ukuthi hayi engathi ngingashiya manje. Kodwa uma ukhumbula ivision enayidweba niqala ukuthi nanifisa ukuphoka phela la kuphi umusuthi no olwami uhambo alikakapheleli. Sengiyaguga ke manje sengima deva mhlophe. Uma ngixoxa nabanye ngeke ngithi ngiqhakaze ngaphezulu angebe ngisakusho kunye kodwa kusho kunjalo nje. Engifisa ukusho namhlanje kuyigcwalisa yes4 ngiye ngithi ke mina igcwalisa yes5. Isizathu esiyasenza ukuthi ngithi igcwalisa yes5 ingoba igcwalisa yokuqala sasiyenze kwaku 2019 eyayise Mabhida okuyiyona eyazala konke lokho esikubonayo namhlanje. Inhliziyo yami ke ike yathinteka uma ngizwe ukuthi ungqongqoshe wokuqala owakholelwa entweni yamaskande ubaba uNathi Mthethwa akasekho emhlabeni. Ingithintile leyo nto ngoba uyena minister loyo esakwazi ukungena eofisini asilalele. Esilalela ngaleso sikhathi imicimbi yamaskandi yayinganikwa isupport. Kodwa yena wakwazi ukusilalela sahamba songena eMabhida. Ngaleyo mazi ngithi nje ngifisa ukuthi sidlulise isambazi ukududuza siyigcwalisa emndenini wakanyambosi ukuthi alehlo ngehliyo kufe insizwa neqhawe kade ikholelwa emacikweni. Sengikushilo lokho bafowethu into engiphatha kabuhlungu ileyo ukuthi singamaciko kaMaskandi ama program siyesiwabukele phansi. Sikhohlwe ukuthi sisuka kuphi. Sisuka la akade mekuthiwa kwenziwa ama program khona uMaskandi engabizwa. So uma sesinama programs wethu ngiyakufisa ukuthi engathi singakubona ukubaleka kwawo. Siphinde futhi siwa embrace, siwa support. Irrespective ukuthi ubani umholi wayo. Mfoka Mpungosi, lamanzi engiwashola namhlanje ngiwashisa ukuthi kunesigaba osuzongena kusona manje sokuba umnumzana.
umuntu ke mase umnumzane noma ngabe kuthiwa khona umuntu asebenza naye usuke sene manager yakhe esuke isikuyena 24/7 esekufanele ukuqaphela wena manager elandwele kulo yamusi ukuthi ikhona lesifikile. Ingakho ngithi kunina ngibonga ithuba lokusebenza nalensizwe kaMpungose ayikazi ingenzele phansi. Zifikile ivunguvungu bethi ngidla imali yakhe angihlebela hleka ade wenxamala bantu siyiqedile imali yami. Sihleke lokho ngoba isystem esayakha thina sinaye uyayazi ukuthi there is no way engadla imali engayazi yena. Zivunguvungu lezo ezisificayo kwi-industry. Sikhula nje namhlanje sesiba ngaka ingoba sakha isystem sakholelwa kwiprogram. Ngiyacela ke ngane zakwethu before ngizocacisha ukuthi size ngane ukuthini uma ngithi ngibonga ithuba ngelinye ilanga noma ngabe kuthiwa sesibhixene nithi kodwa walibonga ithuba. Namhlanje nguZuma owaziwayo kaMaskandi ngenxa yakhe ukube kwakungeyena ngabe ngaziwa. Ngiyabonga Mpungose ngicela simshayile ihlombe. Ngicela ukungena lana namhlanje igcwalisa la iSpring Picnic All White eyesine siyenza. Inhloso nqangi kwakungekona ukwakha imali. Mhlawumbe uzongishaya kodwa ngifuna ukungena kulento. Akukaze kuba ukwakha imali. Inhloso nqangi kwakuvula iplatform ukuthi masihlonishwe. Amanye amajandra awasi recognize as respect. Ingakho kwakhiwa igcwaliso kwathiwa sizokwakha istage soMaskandi mase si-invite amaciko across genre beze kuthina sizoba host abanikazi bomcimbi kuyini kuMaskandi. Saphinda saba neprogram encane yebhola esibe nayo nakhona inhloso kwakuxhumanisa lamajandra ngoba ama opportunities awubekade engekho. So ke sikwi fourth gcwalisa Spring Picnic All White. Akukho okuningi engisengingakubalula ngegcwalisa. Kodwa igcwalisa ila fike sithi khona akekho omkhulu akekho omncane. Sonke singamaciko. So ke umuntu nomuntu osuke ngena kugcwalisa lo suke deserve. Besiloko sigqugqumezela. Sifike nama program la sasithi sikhetha ngo Facebook ama numbers. Ubaba uGadla uma ukuthi usasekhona wayengenawo uFacebook uma ukuthi angiqamba amanga. Noma wawukhona kodwa engawunakile. Kodwa kusukela lapha abantu abaningi bawunaka uFacebook. Wabona abantu bephusha bethi ngifolloweni. Sabuya ngonyaka olande 2023 sabheka ama millions. Nakhona abantu baqala bakubona abantu baqala unokwazi ukuthi imillion ubenefitani kubaleke ngani. Sabuya ngonyaka ophelile sithi ingoma zakho sezakha ama million amangakanani. Sase sibuka siyikomiti ukuthi mhlambe kukhona abazosala. Sase sithi kuloku sidinga into eyodwa nje. Iba nemillion ukuthi walishaya nina kusho lutho. Mase kuba abalandeli abazokufaka kwi lineup. Sathatha amandla uyazi ukuthathela amandla ukuzikhethela abantu abafuna ave kubhlungu ngoba ukuthi wena uthi ufuna lo abalandeli bathina sifuna lo ekugcineni lo iproperty wena oyiphethe uma ifeila akuzusolwa laba abakhethile kuzosolwa wena okurana lo program. Savumela ukunikezela ngamandla. Nakhona si manager ngoba into ebalekile ukuthi why senze kanje. Amaciko akaMaskandi maningi. Uma ukhetha ngesandla kuthiwa uthatha unjoko, uthatha uqhosha, uthatha ufalaba, kuthi uthatha abangani bakhe. Hayi sifuna loya. Sabe amandla asiwanikele ke abanikazi baba waphathe. So ke igcwalisa angizoyichaza kakhulu ngoba umuntu akagawuzi ngifuna gibele la akezokhuluma ngoba kunento engifisa ukuthi ayikhulume ukuze igcwalisa niqonde ukuthi uyini ingeyenu akusiyona yethu.
naku la kade ngithi ngizoya khona. Ukuhlela ugcwalisa abafowethu kuyadula. Kudula into ongakazi uyibone. Asina profit. Laba bahleli la emva kwami ibona abenza kube possible ukuthi sikwazi ukuhlela igcwalisa. Ngoba bekholelwe ekutheni umuntu wakithi omnyama kuyijandra kaMaskandi usaselele emumva. Sino MTN, sibe no downtown, ngicela nibashayele izandla. Angeke ke ngisababiza ngegama. Kade siqala namhlanje sibe nesession yokuqala la kade sithi ake si-equipe ozakwethu ngolwazi lasendimeni. Ngoba kwaMaskandi kunalento esidumile yokuthi bafuna ukuziphatha, abasafuna amakhampani. Befuna ukuziphatha benjalo kodwa kukhona la abaselele khona emumva ngokolwazi. Sasithi akabeke beze bazobachazela ukuze ulwazi babe nalo ukuthi kunezimali zabo ezihleli somewhere abangazazi ukuthi zikolekwa kanjani. Namalungelo abawadayisa kalula. Ningangishayike ama-artist, anginivula ama-eyes. Anginivula ama-eyes kodwa kuyafuna ukuthi sikhule. Lento esiyenzayo ake sibukeni ngeliso lebhizinisi. Yes, singabafowethu siyalekelelana. Kodwa uma senza ama-fixture ake sithi kulandelana imithetho. Khona sizokwazi ukuthi sizuze ungagcini kuzuzo yedwa uthothi ingoma idumile. Uyabona sengiyafisa ube ngazificturela uma fika izolo. Ngabe ngi-right manje. Uyabona? Ngoba uma fika izolo uyena ohamba phambili manje. Sabathe kushona ngapha kushona phansi kushona phezulu. Kushona phansi kushona phezulu. So ngiyafisa ukuthi ke iprogram la sinayo niyilandelele. Ngiyafisa ngenilanga qhamuka udisaster ethi uyazi imsholozi kuno 60,000 noma kuno 100,000 ongenile bengayitshela ukuthi nginawo through iprogram le yakugcwalisa. Ake ngize le malini bafowethu igcwalisa idinga 8 million. 8 million ukuze yenzeke ngalendlela ehloniphekile. Ngaphandle kwama stakeholders asikwazi ukuyenza. Okuyiyona element yokuqala ukuze umuntu nje umcimbi uyahlala kudinge ube nebudget. Out of this 8 million almost 2 million uyahamba yakuma artist. Almost 2 million uyahamba yakuma artist. Ngeke ngizwe kama artist bekhala bethi wada. Ngeke ngithi kithina amabhuku ethu avulekile. Kunento esifuna ukwenzeka la yamicimbi eminingi esiyenzeka. Ngiyacela bafowethu ukuthi angisho imicimbi ayingabi khona. Kodwa le micimbi esihlela eminingi ayikihlonipha ama-artist akwethu. Ake sibakhokhele e-market related price. Nansi into engifuna ukuyisho. Namhlanje ngathi ngiyalanda ke kodwa. Na into engifuna ukuyisho. Thina la kugcwalisa noma singenayo ibudget siye sithi uqashwa ngamalini. Usho wena ukuthi mina price u10 R. Mase siyakucela sithi mfowethu asinawo u10 R namhlanje. Besicela ukukupha u8 R. Mase siyavumelana. Kodwa siyamazi ukuthi unjani uqashwa ngo10 R. Sicela lemicimbi etshela abantu ukuthi ngino 2000 abasihloniphi. Njoba siguga nje sinezingane siyafundisa ekufanele zishele isinkwa. Uma uzothi uzokunika u2 R, u2 R uzophelela endleleni. Kwaqhuma nje isondo kuma yogurt akasena iprofit. Ngoba sekufanele athathe le mali ayophesha isondo. Nginivula ama-eyes ke manje. Senginivula ama-eyes. So ke ngiyacela ke ngani zakwethu. Sengizokwehla ngishone phansi. Ipurpose ke iyale segment yesibili esingena kuyona ukuveza ukuthi obani abakhethwe yinina. Ngicela ukuphinda.
le segment esingena kuyona ukuzoveza ukuthi obani abakhethwe inina akusithina ongenile akusho ukuthi ungcono kunongangenanga ongangenanga akusho ukuthi akalutho kuphela bakhethe lokho abakukhethile sengizokwehla ngane zakwethu kunenkinga esibhekene nayo engicabanga ukuthi obaba umcineka ngiyacela bayisukumele ngoba zingwevu zethu lezi ama bylaws aseThekwini baba umcineka asifuna ukusinika inkinga asisho ukuthi ba wrong asibagxeki ama bylaws umthetho inkinga esibhekana nayo nansi ukuqoqa abantu ubalethe endaweni kunomuntu osuke kusayinile ukuthi uresponsible for isafety yabo uma labo bantu usubadedela ngo11 noma ngo12 ebusuku bengenayo itransport yokubuyela emakhaya noma ungahamba uyolala ehotela wena kodwa inkinga eyenzeke kubona kuseyeyakho akusikhona ukuthi siyathanda ukundedela ngo11 nango12 umthetho obekiwe kodwa ke ngikholula ukuthi baba umcineka umthetho kuzube khona wabhalwa abantu abathize kuzofuna ukuthi sikusukumeleni subuyisele 2006 sasenze i-event yababa uJacob Zuma wayese uDeputy President ngaleso sikhathi saba nenkinga saba nayo ngakufunda lapho ukwazi ukuthi umuntu ophume ethu yak event uma engakabuyele ekhaya endlini we are still responsible so ke siyacela baba umcineka hayi kabi with proper channels ikikhulunywe lento yama bylaws ngoba uma ingakhulunywa izosibophisa kunama opportunist azi ukuthi event yaphela ngo12 babuye bazoharass ingane zabantu bazozithathela ama cellphone igcine ibe i negative impact kuma event ngoba abantu abasafuni ukuza kuma event ngoba akana transport I was hoping ukuthi ubaba uSikhakhane uzoba khona namhlanje umavava because bengifisa ukwenza iplea kobaba bamatekisi ukuthi njengoba singakakwazi ukuyilungisa lenkinga yezikhathi ayikho indlela abangasilekelela ngayo ukuthi mhlambe ebusuku sibe ne special program yokuthi basilethele ama-taxi ukuze okungenani uma kuthiwa event iyaphuma abe khona ama-taxi azohambisa abantu on a special program ukuze abantu bethu bezoba safe ngoba abasegoli abasuka eMpumalanga abasuka eStern Cape basuke bebhukhile indawo zokulala but you can't expect umuntu wakwaMashu nomuntu waseMlazi ukuthi usengabhukha indawo yokulala so ke ngiyafisa mfowethu ukuthi leyo nto engathi ngahamba kanjalo ama complaining nginokwathola okunye ngokuaddressa la ingoba bayangibhalela kuma social media angeke ke ngikufihle engicabanga ukuthi bafowethu sengikhulume ngageqa sengimdala i-full stop angisenayo sekuyaziphumela nje angeke ngibonge ithuba ukuthi nonke nibe khona la ngibonga ozakwethu ngokuthi baphumelele nabo babe khona la engithemba ukuthi nizosupporta amathikithi asatholakala sekwinyanga yokugcina engicela ukuthi siphushe ngamandla ukuze umcimbi wethu uhlezi uphumelela ngicela nje ukuthi ke ngidede indawo ngizobusela ku program director ngiyabonga siyabonga kakhulu uthinta indaba yama manager lapha eMsholozi ngicabanga ukuthi lapha kuthina kaMaskandi sinenkinga ama manager eMsholozi asroba too much uyabona ukuthi noma uthi uyihlanganisile imanager la uyipatanise khona ufica ukuthi izothatha lo shintsho ngekho kodwa siyabonga ngoba khona base downtown mhlawumbe bazoyilungisa lo ndaba ukuthi simisa kanjani and futhi iphinde
ishaye mayengekho lama manager. Ngizokwenza isibonelo ngoba ungwakethu unjoka akanayo manager. Unjoka akanayo manager. Unjoka mayongena e-studio akabhuki. Uyaqhamuka nje njengekho uqhamthushu. Abaculi abasuke bekhona e-studio mayisethi AK othi ngifaka iginci nje la emva kwakho. Uphila leyo mpilo. So unezizathu ukuthi kungane enganayo manager. Engicabanga ukuthi mhlambe njoba uyimanager yomculi mhlambe singathi futhi awuyona imanager yomculi kuphela but you managing a lot of things. Mhlambe kumele ukuyenze workshop ukuthi abafuthi abafisa ukuba ama manager bengadlala iphi indima ngoba ufica ukuthi khona abafuthi esihamba nabo esibathembile ukuthi angeke bezidlela imali. Kodwa ufica ukuthi nabo njengoba ama manager imali abayitholi bathembele ukuthi bentshontshe khona la emantombazaneni asuke ezojabulela iqhawe egcina umuntu ekhohlwe i-primary job yokuba imanager. Umfika ukuthi uyimanager kodwa ufuna futhi ukuba phambili kwayena edume manje. Yabo? Isimningi iminyaka ukhona usebenza noKhuzani but mangingaphosisi iningi likwazi emasiqala le project yegcwalisa Spring Picnic. Ukula uqhamuka khona wavela. So ezinye izinto ezincane ezishayayo ekutheni sivele sikhethe nje noma intombi yami mase sihlukene nentombi yami sengithole enye imanager. Kunabaculi abaningi nje aba-uploadele izintombi zabo umculo wabo online. Benede behlukana intombi ihambe ne-account. Benede behlukana intombi ihambe ne-account. Siyafona kwazi ongivulele ilokhuzana into yami online. Ngithi awuba phela ama-album awu7. Mupho omunye umsebenzi. Wemfowethu ile kuyona le ngane le. Le ngane ayisatholakali, ingane ayisatholakali ihambe nawo wonke ama royalties. So njengamanje ngizodedela abaka MTN engicabanga engikholwa futhi ukuthi bangabanye babaxhasi bethu abazothi nje nqampu angikabi naso isikhathi engisiphiwe ukuthi nizokhuluma isikhathi singakanani kodwa nje nizobona nani ngoba abantu babuka live asifisi ukuthi begcina beba nalokho okushayeka. Angazi ngoba babili ngapha bani i-microphone. Okay. Omdala. Uyabona uma unempahla vele ukuthi umdala. Sanibona. Igama usicelo ngwakadlamini ngisuka kwa MTN. Ngikhethwe ngempandla. Ukuba nempandla nje kungibeka lapha phambi kwenu. As uMTN kubalekile kuthina ukuthi sizibandakanye namaciko. uMTN inkampani eqale eSouth Africa. Yaphumelela yaphumela ngaphandle kwaSouth Africa kodwa thina esisebenza la kubalekile ukuthi sizikhumbule ukuthi singobani siphumaphi sihleli kusiphi isizinda. Uma uKwaZulu Natal awukwazi ukuthi ungathi uyinkampani kodwa awusupport uMaskandi ngoba umculo wakithi oculwa abantu bakithi abasuka endaweni lezi siphuma kuzona kwathina. uNkulunkulu esibusisa ngokuthi asibeke sisebenze endaweni lapho sikwazi ukuthi senze khona umehluko khona. Kubalekile kuthina ukuthi siwenze umehluko. Siqhamuka ama companies asponsorisha izinto engezona ezakithi abazibeka phambili bona. Uma sekufika thina uNkulunkulu esibeke endaweni ukuthi singakwazi ukuba nathi senze i-decision ukuthi uMTN uyapi. Kakhulukazi uMTN waseKZN kubalekile ukuthi sibheke ukuthi kuphi ukukhuluma nabantu bakithi. Ngoba labantu bakithi bona ba ama customer ethu futhi. Kubalekile ke thina ukuthi sizibandakanye ne-event enjengegcwalisa siye saxoxisana kahle noKhuba noba uNxamalala konosisi oyinkinga la ngathi wakamkhize unzinyana ke yena lo wakamkhize kodwa laba babili hayi bebe right sagcina sikwazile ukuvumelana ukuthi asibe ingcenye sakubalula futhi ukuthi siyafisa ukuthi singabi ingcenye kanye siyafisa ukubuya sikhulume ngento enjenge long term plan yokuthi sifisa ukuthi ubaba uNxamalala athi uma ekhuluma ngegcwalisa athi uMTN uzoba ingcenye for iminyaka emingaka elandelayo. Noma singakafiki lokho lapho kodwa kuyinto ebalekile kuthina ukuthi siyiveze ukuthi sifisa ukwenza njalo. Ngizocabanga ukuthi lokho kubalekile kakhulu bamnxamalala ngizokusho kodwa sibonga ithuba nathi lokuthi nisivumele ukuthi sibe ingcenye yegcwalisa. Sihlangene noKhuba wathi kumele sizitshele kwasichaza sinosotobe lokho ukuthi njoba dechaza bamnxamalala ukuthi umculo wakithi into ebengabhekiwe kakhulu ama companies abeyibukela kude abhekele uma sekusho yena umnikazi we-event ethi kumele sizitshele nathi ngengizwe kuthiwa you must know your worth. Kumina kwafika inkulumo enjalo umesho kanjalo
safonqoza izigqoko zethu nosotobe sajika safaka imsila ngaphansi kwemlenze sabuyela emuva ngoba ayikhuluma ngako ukuthi asibuye sizosho ukuthi yini esisobenzela yona. Sabuya sakhuluma kwazwakala esikukhulumayo bakwamkela ikona okusibeka la njengamanje nje ko-MTN. Siyalibonga kakhulu ithuba Khuba, siyathemba futhi sizoqhubeka sisebenzisane. uMaskandi nomculo esiwuthandayo njengo-MTN siyafisa ukuqhubekela phambili nawo silokho sibambisene nawo ngoba umculo kuwona ohamba phambili oyingqayizivele eSouth Africa yonke. So kubalekile nathi njengenkampani eyokuzalwa eSouth Africa ukuthi sibe ndawonye sisupporte sichase umculo kaMaskandi. Siyabonga kakhulu ngethuba. UNtsele siyabonga kakhulu. Okay. Unondaba lapha bengithi ngifuna ukutshontsha uNondaba. uNondaba udlala kancane ngoma iyashesha. Nondaba ngizophinde ngikuphe lethuba. Ningixolele ngihambe ngohlebezela uNondaba lapha ngoba ngimkhonzile ngathi uNondaba phuthumuye lapha emumva maqedwe ukukhuluma isikhulu saka MTN ngicela ukukuza ucula. Ngingaze ngikubize ngizoqhamuka sengi-introduce ekugcineni ubesamisa isithupha lapha uNondaba esabheka ukuthi kwenzakalani. Kodwa ke soqhubeka la phambili ngohlelo lethu. Ngizocela because abantu baka MTN they come from a corporate side and kuza futhi another corporate side which is downtown ezochazela kahle thina ngazonke zonke lezi singazi understand zo music na onke lento le yama royalties. So abantu aba corporate banala lokho kubhora ukukhona ufuna nik understand because siningi information so kuhle ukuthi kuhlezi kukhona umculo phaka nendawo bengithi ngiyanizama so ababuyeke bezophinde bezokhuluma isingisi ngiyacela nisukume nizosichazela kabahle kabanzi Downtown Music Publishing Africa ibona bazosichazela ngendaba yama royalties. Dadewethu sondela ngapha ungasabi. Dadewethu labantu bachazela yonke into zobachazela yona enza sure ukuthi iningi lethu asiyanga kahle esikoleni yazo. Inkulumo yakho moyikhuluma ingabonisi ukuthi ngazi uthi nongingeza ngoba sibona ubugebengu thina lapha. Yabo? So njoba lento ka online sesicabanga ukuthi siyayazi asisafuna umunye umuntu uzokhuluma language esingayi understand. So ilanguage yakho ayiqonde nje ngqo nisho ukuthi ngobani nizosiza ngani ikuphi la sishoda khona eningakulungisa. Yabo? Wenze nje isiqiniseko sokuthi ngoba bazophuma bengayizwanga lento ethi umuntu bazothatha lo 10 rand omncane yabo. So siyabonga. Sanibonani. Ngisathatha isikhathi ngoba bese ngike ngakhuluma kakhulu eqaleni. Igama lami nguNonto kaMadondo. Ngiqhamuka enkampanini ekuthiwa iDowntown Music Publishing Africa. Ngihamba no Miss Kefilwe. Bethanda ukukhuluma nani manje iSuthu language barrier. She is our head of A&R. Ngihamba futhi nomunye umSuthu uKabelo. He is our head of marketing. Mina ngenza client services and income tracking at Downtown. So Downtown, it is a global company. Ayikho based la eSouth Africa kuphela. So ikhona na phesheya. We also service ama client aseGhana, Nigeria, go Kenya, sibaningi khona. So isizathu sokuthi sibe khona namhlanje it's because we represent uBut Khuzani under Indlamlenze Group. And we saw a gap enkulu kuMaskandi genre ukuthi abantu abaningi abanalo ulwazi when it comes to the business side of umculo. So sase sacela kuBut Khuzani nakubaba uZuma ukuthi can we come and partner with iGcwalisa so that we can educate ama artists amaskandi ukuthi wenze njani ukuze ukhokhelwe register kuphi ukuthi ukhokhelwe. So ngizochaza nje briefly lokho bese ngichazile. Thina umsebenzi wethu simela ama artists. We collect ama royalties from Samro, Kapaso and Esambra.
siwa collecta kanjani ama royalties. Okokuqala kumele ube yimember la yalama CMOs esengiwabalile. ISAMRO ikhokhela ababhali nalaba benza isound yomculo. Ikhokhela ama royalties akanjani? Ikhokhela ama royalties aka TV, ikhokhela ama royalties aka radio. So if ingoma yakhe idlalwa ku radio and you awuyithola ama royalties akhona, kumele ucheck i-membership yakho yase SAMRO ukuthi i-right yini. And then iKhapaso previously kungakabi khona lento ya online besprint ama CDs wadayisi. So iKhapaso ikhokhela i-digital streaming, which is Apple Music, Spotify, Google Play, nezinye indawo. So izinto engayikhokheli ayikhokheli iFakaza. If umculo wakho udlala kuFakaza, just know ukuthi awuzukhokhelwa lutho. Also umculo sharewa ku WhatsApp. Thumelana ingoma ku WhatsApp nibulala ama artists because awatholi lutho ngalokho. And then iSAMPRA kuholelwa laba abakwazi ukucula kodwa bangakwazi ukubhala. So if une talent lokucula kodwa wazi ukubhala, still uzowathola ama royalties but uzowathola eSAMPRA not eSAMRO or eKhapaso. If uyacula uyabhala uzokhokhelwa kuzo zonke zo 3 lezi ndawo. So I always make example ngoba uChiko Thwala no Mam Brenda Fassie ukuthi ubaba Chiko Thwala wayekwazi ukubhala nokucomposer kodwa engenayo italent lokucula. So wayehola eSAMRO naseKhapaso. And then uMam Brenda Fassie since wayengabhali wayeperforma kuphela wayekhokhela eSAMPRA. So izona zonke izinto esikusiza ngazo lezo. Ungadle isikhathi kakhulu. Enye sikusiza ngayo ile sibizwa synchronization. So siyathatha umculo wakho thina as a publisher yakho sihambe siwupitche ko Netflix, ko Showmax, kuma ads, kuma video games ukuze ukwazi ukukhokhelwa. Into esihlulayo as umaskandi genre kulamanye ama journey ukuthi mabe composer umculo at the back of their mind banalento ukuthi ngifuna ingoma yami idlalwe yonke indawo, not just ukuthi lalelwe ama fans ami kuphela. So it's very important ukuthi uma compose umculo ube nomculo owazi ukuthi mawufuneka kuShaka Ilembe khona ivideo engibadlalele yona bebekhona. We have a composer okuthiwa uPhilip Miller. Uyena owabhala wonke umculo weShaka Ilembe. But we do have ama artists kamaskandi. Why engabizwanga ama artists kamaskandi for uShaka Ilembe. So izinto ekanjalo when you composing umculo, composer ingoma owazi ukuthi mayifuneka ku Netflix izothathwa. Mayifuneka ku Showmax izothathwa. Don't just compose umculo for ama fans akho. So isona isizathu esikhona la sizoba khona throughout the program. So sihlelile la tafula if you want ufuni one on one nami singayenza. But sengizohlala phansi sithanda ukubonga kakhulu ku Butkhuzani na ku Babzuma for kusithemba and also for kusihlonipha. Masicela ama splits uBabzuma akangihluphi. Makuzo releasewa i-album uyangithumelela ama splits, which is another thing that is very important. Kuningi kakhulu engikhulumile but sengizama ukusummarize. So isplit maningena e-studio nenza ingoma, make sure ukuthi niyasigna i-split sheet. Nazi ukuthi kuyingoma ubani une% engakanani uba une% engakanani, just to avoid lento eyenzeka ngeJerusalem noMaster KG noNomcebo. So maningena e-studio nobabili nisuke ningazi ukuthi ingoma izoba hit. Maningena e-studio signani i-split sheet so that nizo avoid ingxabano ekugcineni. So siyabonga kakhulu to iNdlamlenze Group and we hope ukuthi le partnership izokhula iye phambili. Siyabonga. Okay, siyabonga kakhulu dadewethu siyabonga. Sesiyela ngasemaphethelweni ngicabanga ukuthi kumele kusukume ukhuba kodwa ngaphambi kuba sitedele ukhuba ngizocela ukuthi simukele uZondi uNondaba asiphe nje ngomculo sehlise lesingisi kodwa bekungasona isingisi yazi kunje ukuthi nje into mayeke yathi ukufunda noma usukhuluma isiZulu ngathi isingisi
ayikho indlela ongenza ngayo ukuthi lento ihlezi isizwe emadlebeni ikhuluma sichazelwa ngalento le. Akhona ama business card. Ngoba ijulile le ndaba. Inking ihlangana nalena ni promote uMambuse laphi into eyodwa. Uyabona nje uMambuse lapha vele nje esigcisha ke lento uMambuse lapha. Uyabona ke kodwa ke soxoxa. Nondaba say right. One, two. Ngibabaza okwenzile yonkosi nomhlaba lo osenzele wona esulwini ngibonisi nkanyezi naimvula ife laphe zulu shall come with shout of acclamation and take me home. Her joy shall fill my heart. Then I shall bow in humble adoration and then proclaimed, my God, how great thou art. And said as the chorus, as it's a song, then sings my soul. Then sings my soul, my Savior God, to thee. Siyalazi ngapha leli chorus angithi. How great thou art. Cela uma ungalazi vele wenze kanje. Uthi ngesandla. How great thou art. Asiye bazalwane, asiye. Then sings my soul, my Savior God, to thee. Asiye kokugcina, how great thou art. How great thou art. How great thou art. Thank you. Senimane niyalishaya nje ihlombe. Siyabonga Nondaba. Uyabona impela mulo kuphila nokhuzana nogcina uintroduce kubantu abafana noZondi. uZondi vele bengumseshi iviki lonke. Ngithi kodwa baba ucula kahle kanje. Baba uZondi angiwazi umculo oculayo. Ngazi noma ijazz noma hlobo kodwa uyacula baba. Uyacula and wobona uma ujatshulelwe izimpisi ubujatshulelwa ilezi zakithi ingabade. Wobona uyacula kodwa ucula into ethe phecelezi. Bafowethu bekungoma yothando noma ingoma yokholo lebiculwa ubhuti kwazela khona iqiniso umzulu uthi bethini uNondaba kancane hayi Nondaba impela bengathi icula ishayina kodwa licula kamnandi sizwile kodwa umyalezo cha mina ngizwange ukuthiwa praise njengamanje
ngicabanga ukuthi sesifike ngasemaphethelweni ohlelo lwethu. Ngicabanga ukuthi mhlambe enye moment ebesiyilinde kakhulu lena ukwazi ukuthi obani ke kulokhu abakhona kuyigcwalisa spring picnic. Njobe besechazileke lapho umsholozi esifole kuona wonke lawo 4 ngiwazi njengoba ngizazi ngoba igcwalisa ibukeke ngazuthi ihamba nesikhathi iunderstanda futhi isimo esibhekene nomculi kaMaskandi kanjani na nikhumbula ukuthi njengoba edeshila umsholozi ukuthi obaba bafana njengogadla wenganawo Facebook ngalesa sikhathi mayiqala igcwalisa spring picnic futhi nongabe ukhona uFacebook mhlawumbe orun wengane yakhe efunda ugrade 12 ipostela noma yini kungana ndaba nokukhula ngiyakhumbula ukungena kaJavas emnike kuspring picnic Khuzani wenganawo Facebook uFacebook okhona kuFacebook ohackiwe futhi enganandaba nalo uFacebook wesibala ungeke ngalo uFacebook kwaphoqa ukuthi angene uJaiva kuthathwa lo Facebook ohackiwe mhlawumbe usunonyaka msholozo ohackiwe lo Facebook futhi ukukhula kwawo ubontu ukhuliswa amashayini na uFacebook kuFacebook onama followers ukuthi engakwazi ukuqualifya kwigcwalisa spring picnic but ngenxa zokuthi inhloso kwakungekhona ukuthi kuchathele uJaiva angene but kwakukwenza ukuthi naye aqhuquzeleke njengomculo omkhulu ukuthi now it's not about ukuthi umkhulu but it's also about ama numbers. So ukuqala kwegcwalisa spring picnic kwaku about ama numbers namhlanje sesikhuluma ngawo sonke sesi ama numbers akwazi ukuvulela abaculi abanjengoMafikizolo. Ngicabanga ukuthi uMafikizolo lapho ekhona ebhizi ko TikTok ngazoma esikhona na album yakhe noma kokungekho kodwa kwakunesiphithiphithi sikaMafikizolo ingoma zakhe engazi ukuthi kuphi ngoba abantu babengakuhloniphi ngama numbers ngalesikhathi wawuhlonishwa ukuthi uKhuzani umkhulu wawuhlonishwa ukuthi uyinkosi yamagcokama umkhulu but ukintroduce kwama numbers kuvulele wonke ama artists kaMaskandi ukuthi uMaskandi ube yilento usuyiwo namhlanje. So now it's not about igama kuMaskandi sesinabantu abafana njengo Navigator abakade bakwazi abakade baqala ukucula kodwa kunaleyo nto ukuthi ngoba unavigator akekho omkhulu kodwa nongabe ngashaya kanjani ama number asingese kunake so hamba siyobheka iqhawe lami kodwa namhlanje unavigator ushaya ama album ushaya ingoma eyishaya ama million engicabanga ukuthi most yabacula bakhona lapha ngabe nginephutha mangase ngithi khona umculi onganali imillion uma ekhona onganali imillion wonke umuntu ufuna ukuya lapha kwemillion ngaze ngathi mina even if awulishaya ngemillion ujabulela 100,000 ngoba kwa 100,000 inamba enkulu 100,000 inganza kwethu inamba engaphezulu kweMoses Mabhida shothi mawubuka abantu aba more than 100,000 usuku ubuka abantu abagcwele Moses Mabhida baze bagcwala ngaphandle neFNB ayifiki lapho shothi thina singabaculi bakaMaskandi njoba sinama millions angaka kusuka lapha eqaleni kuFacebook mase singena ke sesiya lapha esidla khona la kusetshenzwa khona kuYouTube abaculi bathenga imoto left naka right iqiniso ukuthi uqala kwalegcwalisa spring naso ke singisi gcwalisa spring picnic yes so uqala kwalegcwalisa ngosuku uqala kwalegcwalisa ungasibona sesichoma ngama million it's because of lolu hlelo and namhlanje so memezela abaculi now not only about ama millions because ama millions sesibona ngathi seyathaphuza secoshwa phansi but manje asike sibheke ukuthi phekwa ama million washayile ngabe bona abantu bayakuthanda yena sike siboneke manje uthando lwabantu ingakho kwekudedela ukuthi manje akuvotweni so kunale top 15 uwakethu unjoko uhleze ephuma njalo bafowethu la kuvotwa khona unjoko bephumele last week mangimbona ngambuza ngithi wakithi ukhona kodwa kubonaka ku last 15 edlule kodwa ngiyakubona ukhona uthi wengana kwethu mhlawumbe kungenza ukuthi ngikhona la namhlanje angazi so igcwalisa yenza ukuthi nomculo omkhulu ebe novalo ngoba abafana abancane noma labaculi sithi bamavukane alisekho ivukane kuMaskandi sijiviswa ibona labaculi laba esasibathatha njengamavukane kule yaminyaka so siyabonga kakhulu igcwalisa spring picnic njengamanje over to you Khuba ashaya inhlombe kule ndawo le hawu over to you Mpungose. Balizibusiso zakho ke uzibaleke ngazinyeke balaphela aziningina onke inkosi ngazo ngasolika sanibonani nonke enikhona namhlanje no wenzani mlisa manje ngoba ngithi awuphuzi nje noma uyamtshontsha ngicela ukuthatha nje ithuba ngibingelele
ihambeli zethu ze Downtown. I-Downtown inkampani yaphesheya kwey'lwandle. Ekuyiyona esilandela umculo nala singeke sikwazi ukufinyelela khona. Ngiqala nje mina ukuthi sisebenzisane nabo. Ngathola nje hawu kuney'mali ey'ngaka nje ey'ngenayo esingazazi ukuthi besiyoyithola nini kade singayitholi. Cha niyakhokha kodwa ke nibuyise leya ndlela yokukhokha inyanga nenyanga. Senithatha 3 months manje. Yebo. Bese ngibingelela abakwa MTN okuyinkampani ehlinzeka nge-network ehamba phambili kakhulu, ikakhulukazi ngaphakathi nangaphandle kwezwe. Ngibingelela umphathi wohlelo uMfokansele ukwazi baba ngiyathokoza kakhulu. Bese ngibingelela ngiyabona bakhona oGwazela ngiyabingelela kakhulu. Ngibingelela amaciko akithi akhona ikakhulukazi nala kaMaskandi engiwabonayo abafowethu bonke abakhona. Ngibingelele ke abathwebuli bethu intatheli ezikhona phakathi kwethu nabo bonke abathe bazohlinzeka kulolu hlelo oluthandwa noluhle kangaka. Ngithi nonke nje nikhona sanibonani. Sanibonani. Unavumela phansi kangaka yini umoya waphansi. Cha. Thena namhlanje angakufaki lokho engihlala ngufakela ngoba bathi lento kusho ukuthi akezwa hearing device. Cha ngithe angakufaki. Khombisa ukuthi hayi kusengena inkinga kahle kahle. Ngibonge nje kakhulu ukuthola ithuba Nxamalala. Ngiyakubingelela Msholozi. Ngibonge ithuba lokuthi namhlanje siphinde sibe nomcimbi omuhle kangaka la khona sizonethulela ama sponsors wethu abantu abasisekele abasixhasile lo mcimbi kanye nalabo abaculi abazoba ingxenye. Ngiyabonga kakhulu kwazi Mfokansele ithalente lakho liyisimanga. Ingakho kufanele ukuthi imicimbi eminingi kusondeze ngoba awugcini ngophatha uhlelo uphinde uphilise kakhulu. Kukhulu esikufundile siyelapheka uma umphambi kwemic. Ngithemba noGwazela ngoba ukhona kuma galadini akhe uzobe uphethe wena uhlelo. Kade esho lapha hleli phansi. Ukuthi ayilensizwa ayingeke inhlelo zakhe zonke ukuthi izophathwa wena. Siyathokoza kakhulu emshayela ihlombo kwazi. Sibonga nje kakhulu uqinisileke insizwa engakhuluma amanga noma ngabe azohlala kabuhlungu uyohlala kabuhlungu iqiniso kuwena kodwa ulisho nje ngoba linjalo yena ephike ngokuthi ulishilo ukuthi lento yama-million kuyiliqiniso lingephika ukuthi igcwalisa yaba nesandla ekuthenini abantu bonke bekuthathe serious ukustrinywa komculo. Namhlanje kuchonywa ngawo ama-million. Umculo makafika i-million wenza post. It's because of igcwalisa yakwazi ukuthi kubeke obala ukuthi kubalekile ukuthi abantu kwakuyi-strategy sokususa abantu kwi-digital sisusa abantu kwi-physical sibasa kwi-digital. Nangempela ke sakwenza kwenzeka njengoba namhlanje abaculi bonke ukushaya i-million kuyigugu kangaka. Siyashaya isifuba ngalokho. Singaqali futhi lapho ngoba uzokhumbula ukuthi sike sayingxenye yokuhlela ibhola la khona engasho khona mawungayobheka kuma video sasiwenza lokhu kwi-tournament yokuqala ngasho ngathi sizobona ama-fixture amaningi la khona ubona uMaskandi usabalala ucula nama-cross namanye amaciko akweminye imikhakha because sebeyakwazi ukuthi sihlangane ndawonye siba abangane sixoxe indaba iphelele e-studio. Namhlanje kunama-fixture amaningi athinta amanye ama-genre engicabanga ukuthi
sinesandla futhi lapha ekuxhumaniseni ngoba abaculi labo bongabazi ukuthi bahlala laphi lapha eminye emkhakha ukuthi uzophuma batholephi sokulula manje ukuthi kuxhunyane manje ngabe niyabona abaculi bamaskandi neminye emkhakha sokumndeni owodwa nje sokuyaphilelwana okuyinto enhle kakhulu leyo engeke sathi ngempela ayinhle into enhle futhi esikhuthaza ukuthi ayiqhubeke phambili ngoba kudlalwa ngokujabulisa abantu kuthuthukiswa umculo wabantu awabantu phela vele umculo wabantu siyabonga futhi nabantu nabalandeli emakhaya indlela ba streama ngakhona umculo njengamanje noma kukhona laba abasasendelana ingoma ku WhatsApp kodwa siyabonga ukuthi abaningi sebeyikwazile ukuthi beyifunde lento beyiqonde ukuthi ihamba ifikephi isizathu ke esenza ukuthi sithi kulonyaka sizo cela ukushiyela kubantu ukuthi buyibona abaqokayo ukuthi abacula abaningi bonke sebenama miliyoni angeke usakwazi ukuthi uzothola nemiliyoni usungabuthi abacula aba100 abeze ku-event so kake kuba abantu manje abashoyo through ama SMS sisebenzisana ke nenkampani enkulu okuyi Black Mobile okuyiyona ethumela i-report yama SMS njalo ngosuku so i-report yakhona futhi ready uyakwazi ukuthi uyicele uvumeleke ukuthi uyicele ukuthi ngicela ukubona ukuthi i-audit khona ukuthi i-audit uyakwazi ukucela i-audit ubonakala naney'namba cishe bengakuvezela zonke iy'namba bezikuvotela ayikho into ebushompe shompe yonke into iya kumuntu lo okuyena oqokwe ngabantu ukuthi abe ingxenye yomcimbi ogcwalisa izoba ngomhla ka8 November njengoba nazi amatikiti atholakala eTicket Pro nase-Compute Ticket ko-Spar-ke ko-Pick n Pay kuzona zonke iy'ndawo ko-Shoprite ayatholakala amatikiti ahamba kahle kakhulu amatikiti ngendlela eyisimanga abantu ngiyabona ukuthi bayawuthanda umcimbi bavivile siyabonga nje Nxamalala uke wabalula kuhle kakhulu ukusebenzisana ngithi ke mina nginomlando wokuthi ngile artist engenawo umlando wokuxabana nabantu elisebenza nabo ngoba into edala ukuthi nixabane ukusebenza ngesikhaya kakhulu nenze nje izinto ninganaki ningavumelani ukuthi ukusebenza kwenu kuma kanjani uyaqala ke usuthi urojo imali urojo kanjani imali yakho ngaphela yakhe imali urojo kanjani yabo uthola nje usuxabana nahamba ushintsha abantu hamngxabana nabo mina ngumuntu nje ongakaze ngize bese emlandweni oxabana nabantu ikakhulukazi nomuntu engisuke ngisebenza naye umuntu nje oxabana nami kusho ukuthi usuke uhlanya nje yena usuke eyigulela ngekhanda kodwa nje a sober minded person ngeke uthi uxabana nami soxabana sibangani yabo ngoba ayikho into engathi mhlambe ingayinkinga ukuyisolve uyafika manisebenza kube khona into eningaboni ngayo ngasolinye noma eniphikisana ngayo neze nilando wesithathu ezosho ukuthi hayi la ubani right ubani wrong kodwa it does not mean ukuthi lonto isengaba ingxabano so ke usebenza kwami noNxamalala kuhle kakhulu ziyafika izimo ezinzima la khona uthi obonayo ukuthi hayi umuntu usethwalisa ijeke manje umuntu uthwele ijeke manje izitha left and right ubone ukuthi neNxamalala phela amandla ngithi mina hayi khululeka ngizophuma sengiyibonile imbobo engizophuma ngayo mina wena nje ungadideka mina sengiyibonile imbobo mangidle ukuphuma kule mbobo le ngizobhodloza kwenye indawo ngizophuma kodwa khona ekugcineni siphume futhi athi hayi washo hayi mase ngishilo ngiyasho ukuthi ngasho uma ngisuke ngithi angidlali nezingane wawuthini kimi ngena kulayini ngisuke sengazi ngempela ukuthi akasekho uzongibamba kukude la ibrand yami engifuna ukuthi iye khona ngiyaxolisa nje ngibone wonke umuntu exoxela nje noNxamalala elula nami ngiyelula ke ibrand yami ngifuna ukuthi inyuke kakhulu iye phezulu ngoba ngiyabona ukuthi kukhulu okusamele sikwenze umculo kaMaskandi abaculi uculo abantu kakhulukazi abanamatalente ngendlela esimanga umculo nje kaMaskandi okwazi ukucula uMaskandi usuku netalent so most abaculi bamaskandi baphelela kwi-local baba nje local umuntu azayidlulela emhlabeni local kodwa enetalent elingamfikisa kuona wonke umhlaba lento kaMaskandi mawungayijulela kahle uyinikeze kahle ithuba umculo lo ongagcina uhamba phambili Africa yonke
ngoba abantu bayawuthanda ngisho ngangidlalela belungu nje la last month bagcina sebedansa wangibiza omnye umlungu wathi I can hear ukuthi le ngoma imnandi ukuthi nje angiyazi ukuthi ithini but I can hear ngiyazizwa uma ngidansa ukuthi hayi ngiyaflowa nje ngiyangakhona so lento le ikhona into ekhona ngomculo wakithi okumele ke siusabalalise so ngathi mina ngifile ngazo kula eSouth Africa sengikwenzile okuningi uma ungathiwa ngisa lokho ngibanga ukuyongena engomeni izokuhlukanisa unyanga bese sengiqhatha noma afika izolo sengiqhatha nonjoko yabo ngoba akusekhona ukudla kwami lokho yabo uma ngisathi ngibangana ama-stream ngibangana abaculi abafikayo ngabe sekuyiqhatha I'm a legend sengikwenzile okuningi so i-tennis engiliqomayo akulula liqoma umfana omncane lutho sengigqoma sengidla nempunga manje uyabo so manje uyabona ukuthi uma ubona ukuthi uNkulunkulu ukubusisile wakubeka esigabeni kwesinye isigaba ubhizi wena usumnumzana usuganiwe kumele abuyodla esibayeni kumele abuyodla endlini ilokhu ini isixhande ubhizi uyofuna inhloko ubhizi uyodla iphaphu so kubalekile ukuthi isigaba sakho usazi ukuze uzohlonishwa ubona abaculi abaningi abakhulu bengahlonishwi ngoba udlala nezingane ebaleni kubalekile ukuthi uzazi ukuthi kuphi udlale la udeserve khona yebo khona kumnandi ukuba yilegend because kunezinto ezihalelayo obona ukuthi ngabe ngiyiphuzela isobho lapha kodwa manje ubona ukuthi hey akusavumelekile uye lapha ngoba manje uzoyiqhatha ngoba zizokushaya igala idlali kanjalo uyabo so siyabonga kakhulu bafowethu siyabonga Mkhaya ukhuluma indaba ebalekile ungathi usuku khona la kuthiwa khona ngizokhuluma khona ngihlezi ngisho ngithi hlala la ubekwe khona uNkulunkulu uzokufica la kubeke khona ngoba ngiye ngisho ngithi kunezinto engazithola ngokuba yisecurity futhi kwakunezizathu ukuthi kungani ngiyoba yisecurity ngaba yisecurity mina ngisho sengicula but imonto yami yokuqala ngayithenga ngezizathu somuntu owangifica ngihlele egate ngiyisecurity owafika wathi hayibo ngathi ngifika ngiyisecurity ngihlele egate makufika imonto izodeliver amaphepha osowethene obanibani oDailySun ku front page wona wonke amaphepha kodwa imina ngithatha i-newspaper ngiyisa kwi-building ngaphakathi bavele babuya bonke labantu bakwi-building bathi hayi uwela ngathi ngizoyiphika kanjani ngoba yimpela ngisho namazinyo ngithena nje ngithi ngizoyiphika kanjani kanti kunomunye ubaba azovela achazeke uma ichazeka lo baba usebenza lapha khona lapha ngaphakathi avele lo baba kanti lo baba uzopromothwa ahamba wasebenza kwezinye indawo mayifika la esebenza khona sokufunakala ama-artist athi mina Lord i-artist engilaziyo afake mina ngifake wona wonke ama-program bayazothi bela sarawunda yonke KwaZulu-Natal sihambe siperforma aze ngathenga imoto ngomuntu wangithola ngihleli ngiyi-security esangweni ukuthi uNkulunkulu uma ngabe ethe hlala la sona ngokuthi thina uma ethe uNkulunkulu iba ukhuzana mina ngifuna uba unjoko uma ethe uNkulunkulu iba ugatsheni wena ufuna uba ulimit kanti wonke umuntu unesabelo sakhe futhi siyeke lento yokuba nomona uma ubona ukuthi le ndawo ekamkhulekela suka wena ube sendaweni yakho ngoba angeke uphumelele uma uthi qa yabo uma uqoma lo uyophuza ukuthi uthole umuntu okuyena yena kodwa mana la omkhona uNkulunkulu uzokubusisa la ohlezi khona so angithintile lawo mazwi ekwazi kahle kahle bekufanele ukukhuluma ekugcineni la mazwi manje ushintshe wonke le briefing yaba emotional yabo khona bese befuna ukukhala so sesifikile ke kuvutho ndaba la khona kumele sibonge khona abantu it's a pity nje ukuthi asinawo Black Mobile asibamemanga abaka Black Mobile ukuthi bezochaza ukuthi amavote bengena kanjani isystem yabo isebenza kanjani kodwa ke bangaba available kuona wonke umuntu odingayo bekuvotela abaculi abaningi ngiyabona ilist yakhona yathi more than 700 artists eyayivela lapha kodwa sasisithi sizothatha 15 kuphela kodwa
ngisafaka isicelo la kunqamalala ukuthi sithi kwengeza umaskandi ongcono sithathe top 20 utheke usazo aligna kahle ikhathi zakhe kungenzeka mhlambe sisaqhubeka sithathe laba ebebesuka ku 15 beya ku 20 but okwamanje sicela ukumemezela nje I top 15 ethe yaqokwa abantu ayibese kushubile ke ngeviki lokugcina ngosuku impela okuvalwa ngalo hayi bese kushubile belithathe semsamo lemlahle eminyango lithathe seminyango limbeke emsamo asazi sonke ke sicela ama screens ethu nisivezele ukuthi obani emva kalokho zobe sesimemezela laba ke be cross gender kanye no MC bethu siyabonga oza DJ Sekunjalo Ningizimu Afrika. Umthandi umcimbi wamaskandi isize yafinyelela emaphethelweni. We spring picnic all white. Kuboshwe abaculi bavotelwa wena kulonyaka 2025. Asihlangane ngomhla ka-8 November eKings Park, Hollywood Bet Stadium. I-top 15 isiphumile. Number 15 ungena. Number 14 uKatsheni. Number 13 uMafikizolo. Number 12 Mezi. Number 11 Mjikelo. Number 10 Navigator Gwenza. Number 9 Pangandao. Number 8 Spitty. Number 7 Mahostela 97. Number 6 Unjogo. Number 5 Disaster. Number 4 Tandazani. Number 3 Fadabo. Number 2 Mayonnaise Tabisa. Number 1 Machongosi. Asihlangane ngomhla ka-8 November eKings Park, Hollywood Bet Stadium. Amathikithi ayatholakala eCoffee Tickets naseTicket Pro. Kungami, kungawe, kungathi sonke. Okay I cross gender sizocela ukuthi singayimembezeli namhlanje kusukela kusasa kodwa zolo sibafaka one by one kuze kushaya iviki elizayo laba ke beminye imkhakha abazokwazi ukuthi bebe ingxenye yethu ngelanga lomcimbi abantu kabahambe beyobheka ke okumhlophe sihlangana ngomhla ka8 abantu abaphuthume beyothenga amathikithi ngoba into engayibona eCarnival City abantu abadlule ngisho abangaphakathi sebengasena amathikithi so ke umuntu akahamba uthenga ithikithi lakhe asakhona ke amathikithi ka150 atholakala
Ticket Pro go Spa mawufuna 150 elibed but awasekho eShoprite ulungileke asibonaneni ngawo mhla ka8 sesingadedela ke izintatheli zibe nemibuzo embalwa emva kwemibuzo ke socela ukuthi Nxamalala anganoma njengobaba wekhaya ubuye uzositshela ukuthi amanzi sizowathola ngaphi ngoba siyaqonda kusebusuku kumele abantu beyophumula so amanzi bazotholakala ngaphi kodwa ke through umphathi wohlelo siyabonga ensele engazothi ithuba lembuzo yeintatheli Msholozi ngisacela ungiphe directive imibuzo maybe ibuza babhekisa kuphi babuza kanjani ukuze lokwenze mhlambe izophendula okay ngicela ukudedela lelo thuba lembuzo ngilibonile lonke uhlobo lentatheli noma uhlobo lama TV singaqala ithuba lembuzo le Shoot ayikho imbuzo. Shoot yonke into clear. Okay, asishayine ihlombe. Nasandla. Okay, ungabuza ngana kodwa. Okay, ikhona imicrophone yesibili mhlambe. Okay. Awumphuthumisela yona leyo. Sanibonani. Ngibingelele bonke abantu abasendlini. Igama lami ngumthobiso ngwamagubane ngu-MC Nkomosi. Ngizwe ethu Butkhuzane lapha usazothula no MC abazoba khona. Abazobe bekhona emcimbini. Kodwa ke ngoba ngiyabona ukuthi bakhona abahleli bemicimbi ehlukahlukene noma ehlezi bakhona la eThekwini. Siyakhala thina njengo MC abasavelayo. Bavele belandwa ama TikTokers. Ugcine wena stage usune TikTokers lana. Abantu liyabasaba awukhokhele wena njalo usuyoxhumisa kakhulu abantu lo oqashiwe okhokhelwa imali akakwazi ukukhuluma nabantu uyabasaba wena onetalent ngenxa ukuthi awukho ku TikTok njengoba adosha ukuthi asikho ku Facebook kakhulu na ku TikTok kodwa ukuba uMC iqhaza likhona ngizokwenza nje umzekelo ngomngani wami omunye oactor lapha kuZalo ngeke ngaba nawo MC wangicela eceleni wathi hayi ngiyahluleka ukwenza lento oqhubeka ekhokhelwe ngingakhokhelanga mina so siyalimala kakhulu abahleli bomcimbi bebona umuntu ehleka ku TikTok noma edansa bethi hayi usezoba uMC bephinde bezokuqhatha nawe wena ufike wacela wathi ucela ukuba uMC bethi bamba naye iqhaza ufike leli iqhaza engazi ukuthi wena manje uzochomela yena kodwa uyabona ukuthi i-crowd iyalekhe ezantsi siyacela ukuthi abahleli bomcimbi besilungisele lapho ngiyacela kakhulu amen bayasinda abantu akufani njengoba usukusho efonini uwedwa endlini siyabonga okay mhlambe sesivala siyabonga kakhulu ngana kwethu iphuzo liveza iphuzo elikhulu kakhulu ngenxa zokuthi sesiphila emhlabeni ama social media angena umhlelo omcimbi ngenxa zokuthi sesiphila emhlabeni ama social media kubalekile ukuthi umuntu unetalent uzazi ukuthi unetalent uphinde futhi wenze indlela evisibility yakho emhlabeni kubantu mone talent ungayivalele kopini yetalent lakho usabe wena ukuyiveza aqala emcimbini ukuyiveza aqala uwedwa ngilapha phambi kwenu nje awukho umsakazo owadlala indima ukuthi ngibe la ayikho itelevision yadlala indima ukuthi ngibe la kodwa kwabe isinqumo ngokuthi mina ngiyazazi ukuthi nginani ukuthi angiphumele emphakathini umphakathi ungazi so istep sokuqala esokuthi wena uphume endlini uzazi ukuthi ubani ngoba lento lenikhala ngayo nisazokhala ngayo isikhathi eside ngokuba kugcina kuphuma abantu labo khala ngabo bephumele obala sibazi sibabone ukhumbula ukuthi makuhlela umcimbi kuhlelela ukuthi kuza abantu uma sithi sikubiza ubani emcimbini ingakho kusifica sihamba siyobiza loya olapha ya TikTok asimbizi ngoba mhlambe simthemba kodwa simbiza ngoba unale following efunakalayo kanti uma thina sina talent singasukuma siyisebenzisele into social media okuyiyona inhloso onqangi yalegcwalisa ukuthi social media siyisebenzise positively so that kuzoba lula ukuthi nongabe uqasha umuntu une talent bebaningi bekhetho manje uyogcina kukhatha
hayi ngicabanga ukuthi mfowethu uphenilekile. So yabona kunabantu abafana noBhanyazile, angisekho kuwe mfowethu sengidlulile. Kunabantu abafana noBhanyazile TV, kuneyoNhlaka production, maningi kuno King Zoso, maningi lama TV. Enginesiqiniseko ngizongixolela, nginesiqiniseko sokuthi idominance, ukutrenda kwalomcimbi, ukutrenda kwalolu suku namhlanje nizolibona kuBhanyazile, nizolibona kuKing Zoso, unfortunately akekho, kodwa solibona kuNhlaka production. Ikutshela ukuthi lento umhlaba usutshekele ngakuphi, usutshekele kakhulu ku social media. And laba fowethu abaliphethe leli thuba kube yithuba leli abalibambayo bengaliyeki, be-investe ku-equipment, ngikushilo kuBhanyazile mengixoxa naye, be-investe ku-equipment ngenxa zokuthi kuyothi namhla kuwa laba abakhulu esibathembile, nina manivuka niphetheni. Vukani nento ebonakalayo, ungathiwa nimenyu TV kukhona nina kodwa manje lokhu nisibamba ngamafoni. Ngingasho ukuthi niyaxinwa ukuthi kwenzeni, kodwa kufakeni lokho ekhanda ukuthi ngolunye usuku inino SABC, inino multi choice, njengoba siyibambile lenqungquthe lesinayo namhlanje, sithembele kunini ukuthi thathani lo msebenzi uhambe ebantwini. So ngolunye usuku nobe nibizwa edidame enkulu kube kukhona nina kuphela. Masikhuluma ngeintatheli sikhuluma ngani, makuthiwa buza nemibuzo sibheke nini ukuthi ngoba yinini, masingena la nathi siyakujabulela uku-interviewa yinina ngoba sazi nina. So that's a visibility sikhuluma ngayo. Also investani ku-equipment. Ngani zakwethu namhlanje siyabonga khona indlela yokuphuza amanzi ngicathi khona lapha njobe bekiwe amatafula ngicathi sokubuya siphinde sihlale phansi sidle kodwa mina okwamnani kuyaphela namhlanje. Siyabonga kakhulu sophinde sibonana futhi ngokuzayo. Msholozi ngiyabonga kakhulu. Before sihambe ngizocela laphana u-top 15 so announcele, but ke njoba nazi ukuthi kunabantu besifazane abangasavamisile ukuqasheka, so le ekhaya sikunakekele ukuthi abantu besifazane abaqasheke. Ngizocela lapha emumva bake bangivezela iposter ephelele kaMaskandi ekade isikhandiwe, siyazi ukuthi abanye basazo-edwa. Ngicela ningivezele yona ivele khona nalabo besifazane bezozazi ukuthi bayingxenye noma cha. Angiyiboni ke ngizozwa ngani masivelile ukuthi iyabonakala. Isiyavela. Ngicabanga ukuthi iyona ke poster yaka Maskandi leyo. Siyazi ukuthi ayikakabi 100%, but isibafakile abantu besimame abayizingqalabutho ngoba laba abasingqalabutho abasaqasheki ngoba basenayo following, kodwa bawumtsinsi okuyibona esibukela kubona. So kubalekile ukuthi nabo sibathathe sibafake. Saphinda salanda namakhehle ethu lapha ontanga bethu lapho uMgobe ama legend ukuthi nabo ngoba basaqasheki ababi ingxenye yawo lo mcimbi wethu. So ke abanye basozovele kukhona ke sisabagodlile sisalungisa ke into ezithize so mase siyifinalizile mase siyazi edda. Ngizocela ukuthi ke esevalile uMC wethu laphana uyashalo MC kodwa sengiyamsaba manje. Khuba kuzafanele nigwazela nibheke iqinile lengwefu yashaya, so kuzafanele ukuthi ningamsondezi ngakuthina thina samagwala. Ngizocela ukuthi ke bafowethu siphume sithole okudliwayo la ngaphandle mase sibohlala phansi sidleni. Sibonga ukuthi nibe khona uma senihamba nihambe niphephile. Into esicelayo fezeka noBhanyazile ibona ngibabonile uzoswa ngimbona uzosoloka aba nesitezi nje useyachoma akasezi la kumina. Okay hayi uzohlalela uzondi lapha. Ngiyacela ngani zakwethu sithembele kunina ama update omcimbi inini kufanele niwanika abantu. Igcwalisa ke bengathi ngixoxa nawe eceleni ayinamfihlo. Silekeleleni abantu bathole information ukuthi kwenzakalani nini ukuze abantu bangafika emcimbini bengenalo ulwazi lomcimbi ukuthi uhamba kanjani. Iloko ngicela kunini nabanye uyenza ngisezokumbala ngoba umzukulu wami lo yaqala ngangigadla ngaye. Hayi manje usenomcimbi wakhe naye useyachoma. Siyabonga.